Isigungu Esilawula Isikole sithi kunyathelwe ilungelo lezingane lokufunda njengoba ziphoqeka ukuthi zifunde ngaphansi kwesimo esingagculisi. Sekuphele iminyaka manje ingqalasizinda yalesikole ingalungisiwe. Things are bad because there's not been any maintenance happening at school. Hence, toilets have totally, collapsed. We have no working toilets, toilets with no washing basin for hands. Abazali basola baphathi balesisikole ngokukhwabanisa imali esuke ibekelwe ukuthi kulungiswe ngayo isikole kanye nokuthola izinsiza kufunda. Isikolo isinemali but yet abantwana bahlala endaweni engcolile. Isikolo sinemali but bathi bakhala ngama-ink. Isikolo sinemali, there's no type. So nathi as parents we are wondering ukuthi since next week ama-exam aqala bazobhala kanjani abantwana. Umnyango wezemfundo eGauteng ukhomba ngenjumbane impi ephakathi kwesigungu esilawula isikole kanye nabaphathi besikole njengomsuka walenkinga. No, it's the internal squabbles of the I-Sgb. It's their squabbles that led to this. Because remember, maintenance, we give schools money for maintenance. Toilets, before they break, they are one with the other being maintained. Unless the severity of that the school funds will not be in a position to manage that, then we enter as a department to say, let's have a contractor. Abazali bathi sekuphele isikhathi eside iqhubeka lenkinga, bathi bafisa ukuziyisa kwezinye izikole izingane zabo. Okhulumela umnyango wezemfundo eGauteng uqinisekise abazali ukuthi likhona isu lokuxazulula lenkinga.